Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngenza kwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi. Cela wenze kufanele ucofoza subscribe, ulike bese ushare le video. Isingenwe inhlali isuthu eyokuhlukumezeka kukamsakazi Ukhozi nokuwumsakazi uZim Dolabiyela. Kanti-ke uZim Dolabiyela kwivideo ayikhiphe izolo ukhale ngabantu abamgxekayo ekundleni zokuxhumana uma ngabe ephusha ibhizinisi lakhe lokuthengisa ama-products. Kanti-ke lo msakazi Ukhozi ube eseveza ukuthi yena hhayi ngoba nakho ehluphekile ngoba nakho ethengisa lama-products. Uthi-ke yena uney'moto zakhe, unamabhizinisi akhe amanye and futhi kunabantu abavulele amathuba emisebenzi. Uthi nje ibhizinisi lakhe analo kusuke ukusiza abantu abangakwazi ukuthola izinto kalula. Kodwa-ke ngale nje ukukhuluma kakhulu ake uyibone nansi inkulumo yenhlali isuthe kwaShembe ngesikhathi ikhuluma iveza uvo lwayo ngokuhlukumezeka komsakazi Ukhozi uZim Dolabiyela. Uyabona kodwa yena uZim Dola uyaphapheleka most of the time. Uyaphapheleka uZim Dola. Yabona bafowethu ngiyabezwa laba bathi-ke hayi bengafanele nje zenze naleya video leyana okokuqala yena umsakazi usemehlweni abantu for ukuthi nimsanganele, for ukuthi nimphaphele. Okay, uma uZim Dola engakeyeke nje ukusakaza, yeke yonke lento edeyibala lapha akayenzayo nabantu akabaqashile bayekise. Uzokhona nini ukudlala le role edlala uZim Dola njengamanje engishegcekeni kubo enganeni yonke lento edeyibala lapha nizokhona nini? Kufana nalabo doti laba bala ku TikTok la ku social media abagijima befuna ukuxoshisa umuntu emsebenzini. Mose umxoshisile umuntu bese utholana. Jabulela ukubona umuntu edla udaka wena uqhubeke nempilo wena. Ayisebenzi lento le sabotage iyabheda. Sesikhuluma nje uZim Dola nje akekho futhi umsakazo ophapheleka njengoZim Dola. Phapheleka kakhulu nje. Hayisuka naye uhluleka ukucontrol ama emotions onewa controller nawe khona. Because okokuqala uZim Dola is a twin. Imizwa yomuntu oyiwele ngeke uzifanise nomuntu ongelona iwele ayifani nje total. So nikahleni nini ukuphaphela abantu. Hlunini umuntu unemidlokodle ehlweni ethe salindele lokho ufaka umuntu emlonyeni ufake endlebeni ufake lapha. Ngifuna ukuthi umuntu ezekhuluma into ezomfakela amehlo kabi. Iyafana nento kaPheni Ntuli le. Uthi uPheni Ntuli kuthiwa kufanele eboshwe ukuthini? Eboshwe ukuthini? Angane olukhuza nomahosha abasaphaze kumgwaqo wonke izinqa uthola isaphaza ke wonke umgwaqo. EGoli eTradini kusaphaza izinqa, eThekwini kusaphaza izinqa. Baboshwa nini labo mahosha laba abathengisa umzimba? Angithi nabo bazama impilo yabo ehlukile kunempilo esiyaziyo. La ko Witbank omahosha izinqa sisaphazekile lapha eWitbank. Uhambe komkopana kusaphazeka izinqa lapha, ePolokwane kusaphazeka izinqa. Ecape yonke indawo kusaphazeka izinqa. Lokhu nje okwenziwa uPheni Ntuli abantu bathanda ukuba theatric, bathanda ukuba dramatic abantu. Ayisebenzi lento yabo le. Abantu baba scrapalers entweni ongafanele bebe scrapalers kuyona. Ayikho lento enenza kuZim Dola, uZim Dola niyamhlukumeza. Sesikhuluma ngisona spokesperson, but ibhlungu lento le. Mawusu uyithatha uyibhekisa ngakuwe. It is extremely excruciating ukubona umuntu ehlukumezeka ehlukunyezwa abantu ebezamela impilo. Ngoba mangase kuthi uZim Dola namhlanje usedla ko dustbin, ake ningamhleka futhi nini. Ithi uyenzeni imali kwasha kwacima wafela amalahla. Hayi kahle nini. Thanda ukuba ogaxekile inyama yemsiki. Thanda ukulawula abantu ngempilo yakhe emfakela imali. Singakhuzana kokunye ukuthi yakukufeba wena. Singakhuzana la musukufeba ngoba uzofela ebumnyameni esigodini sosisi. Musukuhamba ulala wena. Singakhuzana la. Kodwa hayi ukuthi mina mangithola income bese ufuna ukuphazamisa leyo income leyo. Usayidlala le role engidlala ekhaya. Abanye basazokujezela kabuhlungu lokho. One day lento yena okuthanda ukudlibhiza ama income abantu, you will find yourself dancing in a corner without music. Ngizwile nje omunye ethi mangikhuluma naye lapha na ku DM ethi ke lento yakho wena uthela iparish uthela inhlabathi eparishini lo mahosha. Lento yenziwa omahosha ayikho right. Noma ngabe basiza kangakanani nabo futhi bayazi if they can be honest with themselves. Bazi kahle ukuthi lento abayenza ayikho right, but ayikho into abangayenza ngoba nabo bafuna ukuphila. Yabo akekho umuntu ongakufuna ukuphila. So not ukuthi ngithela iparish ngoba kunezingane ezincane ezogcina zazi ukuthi ke ukuthengisa umzimba into right. Yabo ukuba kuthiwa sinohulumeni ophila hayi lento ebolile khona. Ngabe bonke labo sisabathengisa umzimba bayasizakala bethola imisebenzi besebenza. Ngoba ngempela kuyisono ukondla abazali bakho ngemali yokuthengisa umzimba. Ngoba yonke leyo nsila yesono sukuyenza lapho uyifunza abazali bakho kuze kuyongcola ngisho imphefumulo yabo. No nina niyathanda ukuthi into noma ngabe isenze sibi umuntu uma egxeka nithi uthela iparish enhlabathini ayisebenzi lonto le ngoba senakhonza ukubulala nakhonza ukuthengela abantu ukuthi hambani nimbulala uzuzana ngoba umuntu noma esefile ngeke uzumuhle.
uzokwenzani? Ngeke ufe wena ngoba akekho umuntu ongeke efe lana. Ayisebenzi lonto leyo. Ukuthengisa umzimba akaze kube right, nokuwuthenga futhi umzimba akuyona into right. Into ephambene nje noNkulunkulu nanemvelo, ukuthi ungalala namadoda wena angapheka 20 ngosuku olodwa uwedwa wena umuntu, into right leyo ayikho right. But ngenxa yesimo sempilo esiphilwa la eSouth Africa kugcina ke sekuba ngathi ke kanjalo. Iyafana nalento le yefebe ukuthi hey wena uthuka abantu besifazane ubabiza ngefebe, ubiza abantu besifazane ayikho lonto leyo. Ufuna ungitshela bonke abantu besifazane bayizifebe? Why nifuna sihloniphe ifebe manje? Kanti isifebe nina ngakini isifebe nisibiza ngani mhlawumbe? Mina ngisamfisa nomuntu ozoke ngitshela ukuthi isifebe yini, ukuthi why kumele sihloniphe intembi kangaka isifebe isonakala umgodoyisi. Iphela isifebe insha ambulala isifebe ngoba into yazi ukuthi kumele iqome nje, kumele idle imali yamadoda. Kade ngifuna ukuxwayisa nalabo abanama hips, abasenama hips are right, ukuthi kade ama hips akho abiyele kade njengegali zabantu ngoba baswabhidliza abantu besilisa. Shaya ibhidlike eshona ezantsi lapha mawungaziphethe. Kade ama hips akho, yonke into eyenzeka emzimbeni wakho ayenzeke usukwakho usuganile, hayi emkipitweni, ngoba abantu besilisa vele bagijimisa izinqa nayo lawo ma hips lawo. So mangabe ungeza ukusetha ingqondo yakho azobhidlika ama hips.